Zimnyama ngokuphakela amakakazana. Nangu umntwana ke siyamkhipha namhlanje baba wala ekhaya. Umhlenge sisu. Nawe baba umaqazalala. Umntwana ke siyamkhipha namhlanje uhamba nabantwana bakhe. Uyokwendela kwaMkhize njengoba inkomo babeyilethile baphelela shoti ngalutho basilobolela kahle bathembu usiyotshela ke nabanye kobaba ukuthi ke namhlanje sikhipha nangu umntwana wenu uAnele Sithole sesemhambisa kaMkhize sambeni ke bathene izingane zakhe sikwenzile konke sesikwenze konke kuphelele bathembu Hey! Sesiyongena ke emotweni
Sanibonani, igama lami kuSiduduzo Sithole, usisi Makoti. Silungiselela udwendwe la endaweni yaseMachanca eNkandla. Siyavunula udwendwe luka Siyabonga Mkhize noAnele Sithole. Yafisa lolu suku lube yimpumelelo nabantu bakaMkhize, besiphathe kahle singabaka Sithole, silungiselela impela. Ngifisa lube yimpumelelo, ungabi bikho kuzophazamisa nje, uthi konke kuhambe kahle. Ngiyabonga. Zothula
Ashama Pojotini, Himkubarato, Alesangana Tine, Himkubarato, Ashama Pojotini, Himkubarato, Koko, Himkubarato, Ashama Pojotini, Himkubarato, Alesangana Tuta Mazolo, Tutito, Himkubarato, Ashama Pojotini, Himkubarato. Amanda,
Hai boy, boy. Começamos hoje. Como é que
Yabuza kwesibili. Uyabuza umthetho. Ukuthi ulapha nje ntombi uyamthanda na? Ngizophinda bo. Ngizophinda bo. Uyabuza umthetho. Uyamthanda na? Lothi ngizobe ngihamba. Athi ngase ngizobe ngihamba la. Phela ngifuna ukubona.
Akakwazi ukugqoka kahle kanje umuntu kanti uyasikhohlisa. Ngane nginamehlo mabili ngibhekile.
Usulanga amehlo endukuhlezi ukadla beze bethi mama. Nina ka khukhukazi umnandi ngamantanga. Dalmede yebe hululu. Hululu ehle kanjani umafindo phini. Bala fini mangapi la mdai ndi anyamala la mko. Sengise makonini ngoda bemila betithini. Ukeke konke. Iplate elimnandi uyalenza lifo phambi Ela wapita nyawa sekubazi. Sicela ingane masibeka la. Kube kuhle. Nina bambuwa nadla mabele umkakanye ukuba selisa.
ngisho kuwena-ke mkhulu ugabane ngiyacela-ke baba ngabona ekhaya uthi zake nanku umuzi wakho namhlanje uyanda kwande lokhu wangampela uma sitholeke la ekhaya kuhanjwa siyanibikela nje nilapho kwenkundla ukuthi la ekhaya kuhanjwa ungenile akubuyelwe emuva la ekhaya inkomo la ekhaya ekhaya ukuthi-ke khokho bophe ngaphandeleni lo mfana lona akazokwakhela lo muzi usiyami siyacela-ke kuwena baba siyacela-ke kuwena baba Balule la ekhaya usefikile-ke umakoti Msingatheni ngaphakathi kwekhaya siyacela-ke kuwena baba ukuthi yemukela ekhanda inhlahla ngaphakathi kwekhaya kwande umuzi noma ubudlali kwandile sivuke nemkhuhlane sivuke nayo yonke into baqoqe iphelele abantwana ube nabantwana Babato! Udo la Coca-Cola. Coca-Cola. Kitingasani kanyoko he? Kitingasani kanyoko he? Brutela! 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 Isibhamu ngapha, umkhodo ngapha, ithiwisa ngapha, ucelemba ngapha, ukhakhayi lwenkunzi, inkunzi umafukuzi, ukhakhayi lwenkunzi.
Usho mina uphupho la kanti ubuye khomba sikhumba senkukhu bayasidla abasithandayo abangasithanda abasidla umshayi wentombi usokele bona lapho Yeah.
Puma. Yeah.